Sanibonani, kuzophumlane lona. Njengoba ngihlezi ngisho, angithandi ukulanda isikhathi eside, ngithanda ukuhlala odabeni. Njengamanje siku-ECE10. ECE10 ilapho-ke i-platform ekibe lula ukuchaza ukuthi ama-crypto asebenza kanjani, nokuthi imaphi asenza i-profit eningi, imaphi akuma-losses. So njengamanje ngizokhuluma nje ngalawa la phezulu. Lana siphethe u-ACNMG, sikhuluma nganayi le. Lena itshengisani njengamanje isikhule ngo-18.03%, which means ikhulile. And you can see le coin elapha isuke ihlanganisa ama-coin adila nama-NFTs, metaverse and nama-games. Uyayibona loo nto leyo. So izinto ey'kanjalo nje, because yonke i-coin ekhona inesizathu ukuthi why ikhona. Asidlule lapho siya kubani ku-ECE10. ECE10 uma unga-check-a back, oh no, akusona ECE10 lo, u-ECE10. Yebo loo nto leyo. So lapho uma ungena phakathi uthi ngiyeke ngingene phakathi njengamanje, but lapho kusuke kungama-cryptocurrencies. Let's say I think ama-cryptocurrencies awu-number 2 let amakhulu or noma kanjani. Asingene phakathi so that ngizochaza into enginami engizokwazi ukuthi ngikubekele kahle. Okay, yes, oh, ngisabona njengamanje la abathathanga kakhulu kulama-coin amakhulu njengo-Bitcoin, bathathe u9%, uyabo. So la they took nje not big percentage from other coins, which you can see khona u-Bitcoin, Ethereum, Binance, Solana, XRP, Cardano, Dogecoin, yebo. Yabona. So ngisho ngoba ubona njengamanje, if you look at the graph, you can see it's been going up. Kusho ukuthi everything's been going well. Let's go to 3 months, and then I want to show you ukuthi njengoba nje ikhule kahle kangakanani. So le coin, if we're gonna go back to January 2014, this coin was trading around 79 rand point 45 cent. Njengamanje it's trading on 120. As you can see ukuthi iyenzile profit. It has grown up, ikhule ngo 56.15%. So that is good. Yabo. Masikhuluma nge-daily charts, isikhule ngo 2.59% okwanamhlanje. Yebona loo nto leyo. So guys, ama-coin ayenza imanga. Njengamanje ngithanda ukwenza ama-video amade because ugcina usubhoreka if you watching my videos. I like to keep it short so that ngizokwazi ukukunika emunye. So ngizokwazi ukukunika part 2 and I'll be talking about, let's say, ngizobona lapho ukuthi iyiphi engaze ngikhulume ngayo. But I think about ECE10 ngeke ngakhuluma ngawo.